Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Tell this tembu is nganeze tembu. Siyaxoxa nje akukho serious. We guys, ngidlulile kuleya era yokuba childish. Nesikhathi asangivumeli ukuthi ngibe childish manje. Kuleya nto engenza kuba childish, bengifuna ukunikhombisa ukuthi ku season 2 izingane zesithembu lokho esikubone kwi-show abakushilo kodwa masiqalaza siphithizela kunezinto eziningi eziphikisanayo. Isikhathi kasangivumeli ukuthi ngikwenze yabo, akusavumi. Mhlawumbe kube ngikwenze uphela nje season 2 benzoyibona lento le ngoba ngakade ngikubhalile phansi ukuthi 1 nakho-ke sebekhuluma iphutha, 2 yabo ngayo yonke into. Ngiyaxolisa-ke kodwa kuvelile kulokho engikubalile ukuthi hayi-ke basikhohlisa kuningi khona. Isikhathi asangivumeli-ke ngoba sekunama-changes amaningi. Ngizoqhubeka ngikhulume ngabasele-ke kwi-show uyabo, ngoba nami angifuni ukuba seyinkingeni and angifuni kube sengathi ngi-offenda bani mase nibuya la nizolwa kwi-comment section nento eniyibangayo angiyazi. Singene-ke kule ntombi into virgin virgin konke ntombi nto. Yabona njengoba uMacele uNosipho ethe uphumile kwavela la ikhomenta khona ethi yena noSibindi indaba yakhe ayisekho. noSibindi kavela ukuthi uMacele lo besimazwe akasekho kwi-picture abusekho ubudlelwane. Uma-ke uSibindi efike kuThando Nesithembu nabazali bakhe wazopreacher ukuthi kuza umshado, mina ngenze njani-ke? Ngithatha uTirelo lo sesele. Ngenze njani ngoTirelo? Ngiwukhomba kuyena umshado ngoba vele sebewukhulumile angithi. NakuThando Nesithembu-ke kodwa umshado sawubona ku-season 3. Uqale ku-season 3 umshado wakuThando Nesithembu lona ebesesimenyiwe kuwona ngoba lebinye yenzeke thina singekho. uThando Nesithembu season 3 kunomshado kaMacele, kunomshado kaMayeni. kuMayeni warenew ama-vows waphinde wenza umshado wesiZulu. uMacele wenza umshado wakhe wesiZulu lo uhambisana nebhokisi nenyongo uyabo. Ezinye izinto ngasho ukuthi bazenza zibe kwarathu uThando Nesithembu lapha ya kwizingane zesithembu. So mase ngithi-ke uTirelo uzoba nomshado omkhulu, ngikhuluma nge-celebration. Angikhulumi ngokuhlala emshadweni, angikhulumi ngeprocess yokuba ndawonye, ngisho lola suku lola oluyiphathi yabangani bakaMseleku, ubaba bakaMseleku, umndeni wonke, abangani bakaMpumelelo, ihlobo zaTirelo noTirelo. Lo mcimbi-ke leyo celebration yabo yonke le mindeni engenayo nabangani, kuba neyipheko, kuba abangani abanikela ngani, abanye abafaka o-5,000. Akubi into encane umshado. Manje senifuna ngiqamba mangake ngiphosisa ngoba nakho ulo sithi usiyacela uSibindi nisofana nosiyacela ngezenzo zakhe nangokukhuluma kwakhe, kodwa umshado wakhe nje eqinisweni esingesize siliphikise sithanda singathanda uzoba mkhulu ngoba ngisho ekhaya makuza umshado siphithizela sonke. Iba khona ibudget yamkhwenyana or ibudget yamakoti ukuthi-ke hayi ngizokwazi-ke ukuthi-ke abangani bami i-makeup ngizokhokha, iy'ngubo sizoyilungisa, kodwa inani angithi nathi sesenzela igama lomndeni ukuthi bonke abafikile egcekeni behambe bethi cha sibusile, bekumnandi, eyisabusa. Akekho ongayifuni leyo nto. Uzohlala kanjani kuMseleku engayenzi into enjalo ngendodana yakhe yokuqala? Bazohlalelani-ke bengaphithizeli-ke bonke omama bakaSibindi sebebona ngempela ukuthi nangu uyashada. Yilowo mshado-ke ngithi uzoba mkhulu. Manje inkinga ukuthi umoya wakho usalimele.
umoya wakho uwoniwe izinto eziningi, mhlawumbe izinto ezikhulunywe usibindi. Lezo zinto manje ngezingenza ukuthi ngikhulume iphutha ngithi uzoba nomshado omncane. Ebekuvela ukuthi ubaba wakhe nabo abangani bakhe. Egameni lalokho-ke, egameni labangani bakababa, egameni legama lomndeni, isibongo. Njengoba nje besuke besibhalela ku-social media bethi angazi uGogo Flow warawara kanjani. Egameni-ke likaGogo Flow, egameni lamakhosikazi, egameni kababa uMseleku, egameni loMzansi Magic ne-TV show. USibindi uzoba nendumezulu yomshado. Kulowo mshado kuyobe kukhona isolezo libashutha bukhoma. Kuyobe kukhona ilanga libashutha bukhoma ngoba akhona ama-page lapha, angazi ukuthi u-page bakwilanga la sesivezelwa khona ukuthi hawu nabade besemshadweni ngabani. Nakade ngeke-ke kwenze kungenzeki lokho. Bekuvele kuzokwenzeka ngoba bakukhulumile angithi ku-season 7. Bengaqali ukukhuluma ku-season 7. Ku-season 7 bese beshaya isipikili sokuthi-ke Sibindi laba babili balethe ukuze kube njani. Umayeni batshela ukuthi lapha-ke eMzumbe awafakwa ama-title. eMzumbe awusayigqoki i-title mase-ke usungunkosikazi wakhona. Lapha-ke eMzumbe mawusunkosikazi noma umncane udansa ngo-6 kodwa ususendlini, uyabo. Angithi umayeni wayicela leyo meeting leyo yokuthi-ke ngicela ukubabona before ukuze ngizobatshela ukuthi-ke nansi imithetho bazoyikhona yini le ndaba ngoba baseyingane. Mhlawumbe uma befuna ukuya eThekwini nje kufanele bazi kodwa ukuthi noma eThekwini ngaphithizela kanjani ngo-7 kufanele sebengena laphaya endlini zabo ey'yelo, uyabo. Yileyo nto phela yayikhulunywa umayeni ukuthi ngicela ukuhlangana nabo before umcimbi. Wathi uMseleku abasine bobabili. Mawukuthi useyayijika-ke le ndaba uSibindi, kodwa kufanele ukuthi basine bebe babili at least ukuze kungabi khona obephambili. Nina senithini-ke manje? Senithi hayi umshado lona wena fix ukhuluma iphutha. Kodwa nje nubukile u-season 7 nina futhi niwubuke kuqala-ke kunami ngoba mina bengibanjezele uBig Brother. Ngisho ukuthi anija episode 3 anobukanga la kukhulunywa khona ngomshado, kukhuluma abazali. Ngisho ukuthi anaze nimuzo futhi ukuthi ubaba kade washo ukuthi yena u-ready makuthiwa sha. Wathi ubaba makuthiwa mshado yena u-ready lapho u-ready. Yilesi-ke ilento-ke eshuko uSibindi ukuthi-ke bafethu nize nizobusa ngoba vele kuyobe kubuswa. Amakhamera bendiza phezulu, weshutha, o-MC, abaculi bamaskandi. Angithi nabo sebesebenza neshow le yenza umaskandi. Abaculi bamaskandi, iy'nsizwa zesigodi mangobe kuwumshado lo wesiZulu. Umshado nje wakho uzoba mkhulu. Noma engabe lo mhlophe uzoba mkhulu ngokuthi ubaba wakhe ubani. Noma yilo wey'nsizwa ngoba uyayifaka nakhona uyayishutheka uzozizovela iy'nsizwa. Kube nje lo mshado lo wesiZulu lesuthandayo. Ave ngiyithanda yazi imishado le eyisintu. Ngithanda lento abasuke beyenza bezosina namaculo, ngithanda lokho. Hayi okunye, ngiyayithanda nje lo mshado eyisintu. Yabo mangathiwa nje akukhethwa ngathi akushadwe yonke imishado eyisintu beyishuse besifayele yona ku-TV ngoba ngiyayithanda. Shuthi-ke sekuyoba umshado lo wamabutho, kuba khona amabutho esigodi. Kusho ukuthi isigodi bani-ke bakhiphe 10 uzoyithola imali, ave ezoyithola imali. Lo ozoshada mangabe kuyobe kuwutirela noma kuyobe kuyintombi nto. Manje-ke inkinga yeni seniyangiphoqa nithi angifake intombi into engayazi, angifuni isithombe sentombazane ngithi nayi. Angithi uSibindi akamvezile lo. Yikho-ke ngifaka uTirelo ngoba uTirelo siyamazi. Uthe lesombona manje. Nangu-ke futhi-ke sesizwa ukuthi uTirelo umpromothile. uTirelo use-admin laphaya
ose-HR. Kanti thina sasho ukuthi uTrelo kade engenile eMzumbe. Mayesethola iposition phela yokuba laphaya kwiposition yokuba usupervisor yakumanager, uzomsapha omunye uzombizelana ezoba imanager yakhe. Ngiyenzeka into enjalo ngoba kuthiwa uye ophendula ama-calls manje echazelo. Maye ephendula lawo ma-calls echazelo, ubona ukuthi engamnikeza isithombe esihle leyo ethi woza kule ndawo yena afuna ukuhlala kuyona yedwa, ngoba ufuna phela ukuhlala yedwa naye. Hayi futhi usenedwa nabade bekhona before. Hayi ukuthi phela sizoqamba manje sisengane lezi njengoba nje sisondele eduze kaSibindi bonke beze ngomqondo ukuthi leso sithembu bayasithanda. Bebenokufisa ukuthi wena Sibindi ikhansele lento esomqondweni wakho ayikho, njengoba nathi besithi nje ayikho vele. Waye ungaqhubeki nabawu2 usale nje usukhulisa umndeni wakho kahle. Lento eshoyo ayikho, ayisosiphiwo sakho, wena ulingisela ubaba wakho ngisho ukhuluma ngisho ngezandla unyakaza ngathi ubaba wakho. Sizosabe manje sithi kanti kwenzakalani kuwe. Mhlawumbe ubuka iscreen lapha eceleni ubuka ubaba wakho wenza sure ukuthi ulungisela yena. Mhlawumbe akusona isiphiwo sakhe sababa wakho, yabo? Masisho thina kanje siyama-view nalabo abathandana naye bayasho ukuthi mhlawumbe nje wena ayikho lento yakho. Mhlawumbe uma usuno-30 uzoshintsha, uzobona ukuthi awuyidingi lento. Mhlawumbe uma usuno-35 uzobona ukuthi uyabo. Yingakho besithi akasheshe shade laba uze sibone ukuthi usazosibona nesidingo sokuthi eqhubeke uma esewubaba onomndeni manje esenama-responsibilities amaningi. Uyabo? Nento yokuthi ingane ayincike kuye eduzane ngoba mayincika kuye eduzane uzoyeka ukuthi uzokwenza ingane ngoba uzobona ukuthi ukuba ubaba kuyinto enjani. Kodwa manje mayisethe yena esizombona, mina phela ngiyazi ukuthi sizombona ku-season 3 uTrelo ngoba ukhona. And uTrelo uyasho ukuthi ucela niyeke ukuba bothered ngokuthi na akekho bothered. Hawu. Ngisimnandi wena Trelo indaba lemethi yakho le. Oh. Phela wahamba waye eGoli kuleya season. Leya season ngesikhathi eGoli sezwa kuthiwa ke sizwe ngaye, hayi futhi sezwa kuthiwa ke. Sizwe ngaye wathi la ebholeni ungene ngegama likababa. Hawu. Usho ukuthi nje wena awazi ukugijima kaningi eground ngase kuthiwa ke akeze ke lo mfana ke lo owasemzumbe ogijimayo bashe bonke ngejubane, wena nje uvele wangena lapha ngoba umngani kababa wakho. Yabo oseceleni uyathika ke, ha abangani bakababa yilabo. Okay. Lo mngani kababa unjani, uyimillionaire. Okay. Hawu. Omunye umngani kababa wenza lama business lawo uko property bani uyathika. Hawu. Ubaba njalo nawo amabhizinisi akhe nalawa ama-truck lawa yana uyathika. Uyabo? Ninaye ni bothered nina. Angithi yena imethi lapha isela kwi-TV eyami ngimethi ngapha eceleni nalo sihambisana naye ngemethi ngithi okay. Hawu. Ngithi oh kanti nje uyahleka, ukuyahlekisa khona ngoba noma sithi akuhlekisa phela ngenzeka thina sithi akuhlekisa kanti ngempela kukhona ukuhlekisayo. Hayi yona iyahlekisana ke mayisithe kuba ningana lento yokuhleka. Manje niyatshela kuthiwa yekani ukuba bothered, anifuni ukulalela. Manje ke senifuna ukulwa nami. Imethi kamzala liyayana. Mina ngiyayibona. Imethi kamzala ngiyayazi. Khona bangibuza lana nkosami ukuthi umzala ubani? Umzala wami ukhazini wami. Ngeke ngisifake isithombe sakhe ngoba ngiyamsola. Angithi niyangizwa ukuthi umzala ngiyamsola indlela zakhe ukuthi zinokuba yi-scam phakathi. Indlela zakhe zokuthi ushada njalo, eshade nosisi aba-right, nosisi abanemizi yabo, abanezimoto zabo, mase yadivorce ebe right. Ngiyamtshela ngithi umzala wami lo ngikhuluma ngaye. Manje nina mase nginifakela lo yamlungu lo ya
loya enanimbuka ku Netflix ngizama ukunika umqondo ukuthi umzala unjani nesenithi umzala wakho lomlungu hawu mangabe usami nizongibulala manje nizongibulala serious mase nithi yimo ngikho serious niyafuna ukungibulala nalezi zinto ngoba vele zingihlekisa izinto enibhalala ziyangihleka ama comments enayangibulala guys ngempela musani kungiqeda ioxygen umzala ngeke ngisazi isombe sakhe ngisifake ngoba nami ngiyasaba ukuthi labo sisi mhlambe bayasaba ukum-expose noma kwavunyelana ukuthi lo mshado esushadayo umshado sa business bona ngazi ukuthi bazuzani yena ngiyazi ukuthi uzuzani ngoba umzala mawungathi fix umzala wakho usebenza manje i-permanent job angazi umzala wakho unamapha ama-business angazi kodwa yithi angikhombise kumzala wena ulapho uzothi nangu somabhizinisi oney'mali zakhe masuthi hawu uphi unkosikazi wakhe hhayi umzala unama-ex hhayi ukuthi uno-ex-wife kuye sebeyadlula ku-4 masuthi wena ngibuza ukuthi fix umzala wakho washaya yiphi-ke i-degree oyenyuvesi wahlala hayi umzala we guys indaba yakhe angazi nokuthi ufuze bani guys futhi sengiyayeka ukukhuluma ngayo ngithe sengiyasaba manje ukukhuluma ngayo ngoba ngifuna phela ukuthi sixabane kodwa kulo December maye wathiwa nje siye emshadweni ngizowuvidorize lowo mshado wakhe ngizowuvidorize ukuze ngintshele ningathi wena unamanga umzala umshado wakhe engaya kuyo ilo wesibili unkosikazi wesibili nakhona ngase ngiyitshela ukuthi cha wawu hawu noma ngangisihleli ngisaba kuloya mshado kodwa ngangisho ukuthi cha wawina abandla muhle umakoti wakhe muhle unkosikazi wakhe bazophila kamnandi nje yabo wayemnika leso sithunzi hawu ayiphelanga iminyaka umzala wenza into zakhe singazazi phela umshado wezomunye hawu wezomunye hawu kwaze kwaba yilo sisi lo sowaxosha abakhongi ngebele moya hayi yabo abantu abanegeme mina ngayibhala i-TV show ephelele ngomzala ngempilo yakhe le yemshado engayazi ukuthi impiloni kodwa usala nemali ke yena kule mshado aphuma kuye ngene manje ke nani ngiyanixoxela angisazi ukuthi sengididwe yini angazi manje ngasho ukuthi ku-social media make kwavela ubhuti wathiwa nangu uyatrenda uyiskema kanjani ngihlezi ngizogijima ngiyolunguza ngifuna ukubona ukuthi akusiyena ngoba ngithi mina yena ngeke sikwazi ukumphikela mangavele kuthiwe nayo into uyenzile sizothi akayenzanga kanjani singeke size sikhombe ukuthi uhlala la manje usebenza la manje ngoba into esiyaziyo ufuna izinto ey'bizayo i-lifestyle yakhe ufuna i-soft life akayifuna izinto ey'cheap kodwa-ke khombe ibhizinisi lakhe nala efika khona endaweni uzi-introduce njengalowo muntu manje nje uyasaba make kwathi mangavele usisethi nangu uyatrenda ku-Twitter khona ubhuti osemthengisa imoto khona ubhuti omlungisisa imoto khona ubhuti afanda ibhizinisi lakhe yabo nje uvele ungazi ukuthi sizothi gqi nangumzali isithombe sakhe hhayi-ke akakaveli ngoba engakaveli-ke mina sengithemba ukuthi le mshado le bangena kuyo bazi ukuthi i-business agreement ngoba ngiyazi into ayenzayo serious yes